Hey le mama. Hamba kanjani ndoda? Hey mfowethu ngisenkingeni enkulu kabi la ngikutshela. Usuku lesi-7 namhlanje mfethu ukhekhe lokho angicela isilebhu. Angazi nanokuthi yini isilebhu mina. Jesu! Hey ndoda ngiyafika lapha esitolo ngithi ngizobheka isilebhu. Uma ngifika ngima ngithini isilebhu? Ngihamba wonke amashalofu ndoda anganokuthi yini isilebhu. Hawu. Nawe wazi uthini futhi isilebhu? Ey umuntu nama une-waste yabangani la. Hey sengolithatha ngicwele ndoda endlini hey. Hey lungile ndoda. All time, all time. Ngiyathemba namhlanje ngeke ngiphoxeke. Hey. Amanje wenze njani ngesep sami? Isilebhu. Angeke ndoda, angeke ndoda. 7 days ikhumbuza ngendaba yesilebhu sami. Namanje usiphatha. Awungeke ndoda, angeke ngathi udlala ngami. Asenze kanje yabo. Awusase lo bhaka lo. Ube ngale kamereni ngizothi ngiyokubheka la ezitolo ama local shops ukuthi ngiyasithola yini. Awungibekele ngale. Awenza njalo time. Hey ngicela ukuthenga. Hey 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 ubalula. Hey hamba kahle ndoda. Eh right right bhuti. Mfethu awungidayisele isilebhu ndoda. Oh okay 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 okay. Imali bafuna ufuna sinayiphi flavor nje? Awufethu awunika flavor ka-anyanisi. Hey baba, iflavor ye-anyanisi. Wakwazi ukuthi isilebhu la sine flavor ye-anyanisi. Anginjabo mfethu uma uthenga uphaya. Ngicela uphaya we-beef noma we-chicken. Njengoba nami ngicela isilebhu nesa-anyanisi. Uma ungenaso isilebhu sa-anyanisi, nika noma esa-beetroot noma esembuzi. Yesu! Man, man, uyasazi kodwa isilebhu. Kulungile akusafuna ukwazi. Ngizokunika noma eseminti. Ngizokunika eseminti. Ngiyasazi isilebhu nje mina. Ay bafo, bafo, sorry, sorry mfethu. Ish. Anginakanga mfethu ukuthi ilebhu bese iphelile la. Ish. Lapho ke mfethu umnikazi wesitolo uzwa ko-order isinto kusasa. Uma ungafika kusasa ntambama uzofika sithole isilebhu mfethu. Azikho. Hayi asikho esila isilebhu, asikho esila isilebhu. Hayi kodwa phela iy'tolo yiningi ungawabheka lumbi kambambo mfethu yabo. Hey, lungile mfethu. All right. Njengoba nangitshelile ukuthi mekwahluleka ngizokunika the whole itiliti. Hey, wemfana, awume lapho. Ema. Lento omnika yona uthe yini? I-hot slab. Yeah. Hawu. Kanti ngihlule ubala nje kukhekhe. Ngiyabonga mfana wami. Hey khekhe. Hey time. Hey ndoda. Hey time ngithola into yami. Mfana wami ngiyiphethe. Woze uyithathe. Hey time asipho isilebhu sami. Yabo mfana wami ngizokunika a hot slab. Mfana wami ngiyathemba ukuthi isilebhu sakho usijabulele. Awusifune esinye?